Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mnakwethu so sizokwenza a review episode 1. Kunezinto eziningi ezenzakalile. Ngicabanga ukuthi ngizokwazi ukukhuluma ngendlela eqondile noma kube kufishane. Ubhuti Siyabonga Shamase ohlala ePinetown eThekwini. Usuka kwaNongoma la izalelwe khona. Uye-ke lo ocela ubaba uMseleko ukuthi amphelezele eyokhuluma nonkosikazi wakhe asebeshade naye. Ngicabanga ukuthi kuphela u-10 years mangaphosise. Usisi uphuma eZimbabwe, useshade nobhuti Shamase. So uyena-ke abaze kuye nobaba uMseleko, uShamase nobaba uMseleko bazocela ukuthi kube khona umamncane ufisa ukuba nonkosikazi wesibili. Angazi le yamamncane ukuthi ihamba kanjani la ngoba kusuke kungakashadwa. So ake sithi nje uzokhombisa unkosikazi intombi yakhe, because ukuba umamncane ngicabanga ukuthi uba umamncane ngoba usushadile, hhayi ngoba uma wengane, hhayi ngoba uyintombi. Yeah. So ukhulumile-ke ubhuti Shamase ukuthi-ke into yakhe ushade nosisi waseZimbabwe ba-right, akakuvezanga ukubi mayichaza ngonkosikazi wakhe. Kodwa uthi-ke uhlangane nalo omunye usisi osekuphela iminyaka ewu-8 bethandana. Yena akubona kuye ukuthi uthanda amasiko, uthanda isiZulu ngoba ubhuti uwumZulu. Angizwisisi kahle into yakhe le yokuthanda amasiko, noma ukuthi mhlawumbe isizathu kungaba ukuthi kuleli lapho. Kodwa isizathu sesibili uthi uyena osele ekhaya uyedwa, so unesifiso sokuthi akhulise umndeni ngoba makwenzeka okuthile kuye kuyosala nje abantwana bakhe ababili abafana laba anabo nonkosikazi. Angiyitholi-ke futhi leyo ngoba phela ngithi mawukuthi abafana isikhathi esiningi sesizwe kwezinye iy'ndawo noma kwamanye amakhaya abafana bababeka phambili ngoba bathi yibo abazokhulisa umuzi ngoba bazobe beqhubeka nesibongo salapha ekhaya. So into kabhuti angisizwe isizathu sokuqala. Isizathu sokuqala ingoba usisi lo athandana naye uthanda amasiko, uwazisa amasiko. Okwesibili uzokwandisa umndeni, kodwa already uney'ngane zabafana nonkosikazi, kanti lo oyintombi ngathi unengane yentombazane. Ningi-correct lapha, angisakhumbuli kahle. So ubaba uMseleko-ke umbuzile nje nge-background izinto ezincane. Washo ukuthi-ke nomkhulu wakhe wayekade eshadile amakhosikazi awu-5. Kusho ukuthi isithembu asikho sisha ekhaya kubo kaShamase. Kodwa manje kulo mndeni sekuyena okhona omdala, engathi sebedlulile emhlabeni mayichaza. Wambuza ngoba uMseleko ukuthi-ke lo azokhuluma ngaye bazana kanjani. Wathi buqede unyaka wase wahlangana naye eshadile. Shuthi nje kuphela unyaka eshadile wabona intombi, waze wangathembeka-ke lo bhuti. Unyaka sidluleke lapho, uphela unyaka eshadile wathola intombi. Njengamanje sebehlanganisa unyaka wesi-8 bethandana, kanti futhi banengane ena-7. Yebo, ngicabanga ukuthi nalapho futhi angibhidanisi, banengane ena-7. Konke lokhu akakwazi unkosikazi, konke lokhu kuyimfihlo, kodwa ugogo wengane uyayazi ngoba sizwe esho njalo usisi. Ubiziwe-ke ukuthi ahlangane nobaba uMseleko before beya kunkosikazi ukuze naye akhulume ukuthi uwumuntu okanjani, u-ready yini ngayo yonke lento eyenzakalayo, u-ready ukuthi uzoba u-number 2 nakho konke okunye. Wahlangana-ke usisi nobaba uMseleko. Engikunakile-ke kwinkulumo yabo, uthe lo sisi intombi uzomhlonipha umamkhulu uma emhlonipha naye. Hhayi, sesiyabona nje already ukuthi engathi umuntu lo ongazile ngokuthula mase khuluma ngokuthi uzomhlonipha uma emhlonipha naye. Qala huye othanda ubhuti ashadile, azi kahle ukuthi ushadile.
Nelinye iphutha-ke ngingakalandeli yonke into njengoba injalo. Elinye iphutha esilibonayo elenziwa obhuti laba abafisa ukuthatha isithembu, banomkhuba omubi ukuthi bathatha izinto zasekhaya labo bayozitshela iy'ntombi, ngoba uyabona ukuthi masibheka bonke labo sisi abafikayo abazoba omamncane or o-number 2 bakhona, banento yokuthi vele usene-information eningi, uyazi ukuthi kwenzakalani ekhaya. Asazi ukuthi noma mhlampe iyona strategy sabo sokubangena lezo ukuthi umuntu ufika athathe into yokuthi yeyi unkosikazi wami unje mase-ke yajabula-ke nentombi. Shuthi intombi silobe izazi-ke ukuthi-ke yimi ngoba vele unkosikazi wakhona unochuku, unkosikazi wakhona unomsangano. Sibuka into enjengaleyo, ngisho ngani ngoba uma befika bonke bafika nokudelela, bafika nokuthi nje anginandaba ukuthi uthini, noma uyavuma noma akavumi sizoqhubeka. Uyabo ukuthi sekuwumuntu vele lo ozaziyo ukuthi lo aze ngaye uzomsupport-a noma kuthiwani. Kahle kahle nje le eyokuthi yena uzokwaziswa kunkosikazi, basuke nje sebezokwenza kube official ukuthi kahle kahle mina naye siyathandana. Awuyathanda noma awuthandi, iphelela lapho, ngiqhubeke-ke. So mabeqeda-ke usisi ukhuluma nobaba uMseleku, wathi-ke abahambe beyenkosikazi ukuze-ke beyithule-ke indaba njengoba injalo. Ingane-ke naye futhi inkosikazi akayazi, akawazi umjolo, akayazi ingane, yinto nje efihliwe, kwaziwa umamezala kuphela. Bafikile-ke before guys, ngiyaxolisa ukuthi kwenzeka izinto eziningi nje kulo Mnakwethu. Before kungena usisi, ubaba uMseleku nobhuti bakhulumile nomama bobabili, ambuza ukuthi ubaba unjani. Esekhuluma nomama wazichaza ukuthi yena ubani, bahlangane kuphi nobaba, futhi nje yonke into ekhaya ihamba kahle. Ama-challenges abeke baba nawo kube yimali ngesikhathi esithile, kwaba ukuthi usisi yena unebhizinisi, so uma enebhizinisi uyakwazi ukutshontsha kwi-budget yakhe, or uyakwazi ukutshontsha kwisikhwama sakhe sebhizinisi afake ngapha, beqhubeke-ke nempilo. Kodwa okunye okubi akakwazi. Ubhuti simbonile ukuthi uwumuntu othulayo, akakhulumi kakhulu, kodwa ushilo ukuthi cha, umama nje akayithathi nonsense, akazwani nento nje ebheke eceleni, nokulwa engalwa. Kodwa-ke ukulwa akachazanga ukuthi ukulwa okunhloboni, ukuthi mhlawumpe ukulwa-ke lokhu ukuthi useshaya ngesandla ku-physical, noma ukulwa lokhu ukuthi uyayimela into mayikhuluma nje iqondise ngamagama. Kumele lokho sikunakisise ngoba abantu basuke bethatha igama lokuthi ukulwa mase becabanga ukuthi kusuke sekushawana bhanqana nodonga. Kwesinye isikhathi omunye umuntu usuke ebeka into nje emgqeni ukuthi la ihamba iphelele la, ama-terms and conditions athini, nani, ngoba phela lonke ikhaya linemithetho yakhona. So akuvelanga-ke ukuthi ulwa okunjani before sisukele usisi sithi u-abusive, uyamshaya, noma phela i-abuse-ke ihlukene ngendlela ey'ningi. Asizile-ke Nkosi yami, asizile-ke kodwa ngalokho-ke bamchazela-ke usisi ukuthi nangu-ke ubhuti unesifiso esinje sokuthi athathe omunye abe u-number 2. Wathi-ke umama kuphi, kubuza unkosikazi ukuthi uzomthatha kuphi, amfake kuliphi futhi ikhishi, ngoba abantu besifazane angeke bepheke ekhishini elilodwa, bengashisana nanokushisana. Wabala nje ukuthi yinto angahambisani nje nayo le ngqo, akayifuni, akahambisani nayo. Sibona isimanga-ke kodwa uma esephendula umama eveza nje ukuthi le yesithembu akahambisani nayo, akayizwa nje. Waqhubeka-ke ukuveza ukuthi cha, akafuni. Uthule du, ubaba uShamasi du. Nangu ubaba uMseleku sekuwuye oveza izathu eziningi ukuthi manje phela isithembu bazosithatha ngoba kwenze njani, noma yini efuna isithembu. Umnikazi wendaba du esebheke phansi.
Manje sabuka ukuthi hey kwangathi naye ubhuti akayazi-ke nje into ayicelayo nale ayiqalile akayazi ngoba phela isithembu masizwa kuthiwa sinokukhuluma. Isithembu kusho ukuthi vele u-ready ukuthi nje uzophila ngama-grandpa noma uzophila ngama-pain block ngoba phela nabo bazobe bangumsindo, bazobe bethethisana, kuzobe kukhulunywa, lona uzobe ecebe omunye kanjalo kanjalo. Kodwa sikubonile kuBabushamase ubebheke phansi nje sekungathi akekho kwakhona la kukhulunywa. Sathi hawu, uyawazi kodwa lo mlilo awubasayo, uyazi ukuthi uzoshisa kangakanani. Mayesehluleka nje ukuthi-ke anabeke yena esho ukuthi phela ekhaya yimosele, makwenzeka ngibona ukuthi nje kuzokwenzeka ukuthi nokuthi ebeke izathu zakhe. Kunalokho ubaba uMsileko nje ophenduka isigebengana walobe echaza kubaba uMsileko ukuthi hhayi umndeni ubona ukuthi ufisa ukwandisa umndeni, ufisa futhi ukuthi abe nabantwana abaningi. Sabona ukuthi hayi nangobaba uMsileko eseyikhulumela yena ngoba phela ayihlangene naye, yena uyaphelezela. Mase ukuthi-ke phelezela uzofike ede laphaya nalaphaya kwinkulumo. Kahle kahle umnikazi wendaba fanele ethathe over sizwe ukuthi ilelephi lento. Sibone futhi ukuthi masebuzwa unkosikazi uyakwazi ukumnika iy'mpendulo ey'fanele ngoba lesi ibambile thina as viewers ukuthi amasiko isiZulu ukwandisa umndeni ngiyayikhansela yonke. Uma enabafana abawu-2 umndeni uzokwanda phela ngoba iy'ngane zabafana vele kuhlele kushiwo njalo ukuthi yizo eziqhuba isibongo ekhaya. Ngithi bazobathola abantwana abafana siqhubeke-ke isibongo sabo sakoShamase. Amasiko ukuthi-ke usisi uthanda amasiko iyafana nje nento engekho ngoba yena mayethanda amasiko akhe engabe emfundisa unkosikazi ukuthi senze njani belandele amasiko bobabili ngoba futhi into yamasiko akusho ukuthi hhayi ukuthi ngayichaza kanjani, asikho isikole esidingakalayo, ukulandela nje ukuthi leli khaya lakhiwe kanje, kulandelani la ekhaya, imithetho elandelayo ithini, iphelele lapho. Mayesethi uthanda amasiko akusho ukuthi phela unyaka wonke sekusuke sebe-attenda ama-cultural events ngoba nakho kuyinto yamasiko. Izinto ey'thile ney'thile nje ezilandelayo ney'khunjulwayo, imicimbi ethile le engenzeka noma ngabe kuthiwa-ke ushade nongawazi amasiko akho. Ungenile-ke usisi mayengena uMamkhulu vele unkosikazi, ake singasho ukuthi uMamkhulu ngoba phela uyintombi, ngimkhohliwe igama lakhe. Ingenile-ke intombi kaBabushamase, inaleyo nto-ke nje intombazane le ngenile. Hhayi ukuthi hhayi ukuthi angihloniphi ngoba ngithi intombazane phela uyintombazane vele. Unalokho-ke usisi ukuthi nje unolwazi oluthile, lento engiyosho ngo-number 2. Bafika nje sebene-information, le information yabo futhi sebezoyisebenzisa ngokudelela. Ambuze kusisi ukuthi njengoba bebaningi bekhona ngaphandle, lo oshadile umfunani? Wathi ngifuna lento wayithola nawe. Ayi, ngaze ngabona ukuthi hayi cha lo akazile ngokuthula mayizoba nempendulo yokuthi ngifuna lento owayithola nawe. Ukhuluma ngani? Akasamhloniphanga vele. Before nje siye ukuthi uMamkhulu usukunyiwe, wavuka yisithunywa, wavuka umoya, waba kwenye ilevel waswinga wasinga phambi kwababa uMsileko. Sayibona leyo sisi mayethi ufuna lento ayithola ukhuluma ngani ngoba phela uMamkhulu unkosikazi bashadile, akazi futhi ukuthi badlulephi nakuphi noBabushamase, baqalephi ubengekho aze athi ufuna lento ayithola. Khona mawubheka-ke mayeba nento ethi ngifuna lento wayithola, ubelindele ukuthi amphendule athini uMamkhulu unkosikazi. Wathi-ke ngizokulekelela. Ukumlekelela uzwe ethi uxakwa yini, uxakwe yini ungaze uze ufike ukuthi wena uzo-assista or uzosiza ngani?
Uyabona, usefike lo ntombazane une-information eningi ngaleli khaya, usewumuntu ozothi ngizolekelela. Uzolekelela kuphi? Kunankinga yani? Lento futhi okhuluma ngayo ukuthi wayithola iyini? Bake baba ney'nkinga zemali. Shuthi unkosikazi nje ubethatha imali eyiletha ngapha ethi uyasiza ebe entshontsha ushamase eyisa kule ntombi yakhe. Uyayibona? Angeke-ke lapho ungaphithanelwa yikhanda. Seningajaja phela ngoba phela nina niyazi ukuthi into ethile nethile kufanele u-react-e kanjani. Ikhona into ozothi utshelwe yona manje ikusanganisa ikhanda. Uphole-ke emva kwe-hour noma ama-hour u-4 ngoba ngempela nje kufana nokuthi nje ba-drop ibhomu khona manje and angeke ukuthi kuqhuma umsindo uhlale ube still unganyakazi. Wasukuma umamkhulu wavuka-ke umoya wathi kuye angilekelelwa mina. Mayethi-ke ufuna ukuya kusisa mbambe, wambamba ubaba uMseleko. Ngapha ubhuti uthe nje ayidlale le filimu kodwa ngiyingeni. Usebheke phansi. Hayibo, kanti ubhuti ushamase unjani? Ubaba ushamase kahleni ukuthi phela uma simbuka engathi usewubhuti nje osemusha. Ubaba ushamase onjani? Uvele wabheka phansi yadlala ifilimu. Nangu ubaba uMseleko useyi-main character, sekuwuye i-steering. Nange sebamba umamkhulu. Naye nale ntombazane ngemuva siyazi ukuthi yenze njani engabe uyophuma ngomnyango. Kodwa bengifuna mina ukuthi uyabo umamkhulu embambe noma ilento esekhanda kancane nje. Singathanda ukuthi abantu bebhiza. Bengifuna ukuthi ambambe ukuze ezosho ukuthi ntombazane leyo ukuthi lento engayithola iyini, ukhuluma ngani, nokulekelela ubone ukuthi yini ebhedayo la. Ngoba phela mhlawumpe uma ukuthi-ke iy'ndaba zokuthi bayakha balungisa ikhaya ayihlangene naleyo uma wengane, ayihlangene naye nokuthi aphaphe yena abe ney'mpendulo ngoba nje kufanele ngabe bonke labo mamncane esibabona befika la kuMnakwethu bayathula bethe du, befana nabantu abangakwazi ukukhuluma ngoba kahle kahle bona bonile. Ngoba phela ngempela uma usutholile ukuthi umuntu ushadile waqhubeka naye usuke wonile noma naye onile, niyona nje nobabili. Niyona ngoba phela umuntu mayezazi ukuthi uyi-polygamist akakunike i-option ekuqaleni, azazi nje uzibeko ukuze kunike i-option yokuthi wena hlala la ubone ukuthi wenze njani, uzoyimela lento le yami ngoba vele mina ngizoba ngilolu hlobo lomuntu. Hhayi umuntu akushaye nge-surprise mase sese-surprise and futhi i-surprise yakhona ayimnandi, ile surprise embi. Mase sese-surprise uyabuka ukuthi hayibo yazi yayimbi le surprise, ufuna ukuthi wena ujabule. Uzojabula kanjani ngento ongakaze uyifise empilweni yakho nento ongakaze uyicabange? Uhleli lana nje sesiyibeka-ke ey'cathulweni zankosikazi. Uhleli lana wazi ukuthi ikhaya lakho leli, umisile ikhaya lakho, wenza zonke izinto ukuthi kube yikhaya elihle, uyathandaza, wenza yonke into. Ungalindele sengena ubaba uMseleko. Ziyazi vele ukuthi uma kungena ubaba uMseleko emzini yabantu lokho kusho ukuthini. Yabo ukuthi ubaba uMseleko useyinkinga kanjani ngoba phela manje nasemcimbini abantu ngeke besakhululeka uma kukhona yena sebebona umnakwethu. Babona umnakwethu ohamba nomunye usisi ongabonakali. Kade la umamkhulu ezama yonke into, isimo sitshekile, aqhubeke asisizoqonda isimo. Sesiqondile isimo sekuqhamuka omunye ongaziwe ukuthi usukaphi, yena uphetheni esandleni esefuna nje naye ukuzodivayida izinto ey'khona la endlini. Uyayibona, ayihambi-ke kanjalo. Sibone lokho-ke kodwa ngibonile ama-comments abantu sesiya-ke kuwo bathe lo bhuti lo ushamase kubukeka ngathi uyashawa ngoba umamkhulu indlela a-react-e ngayo ibe njalo. Ake siyifanise nento eseduzane-ke le yamamkhulu. Ake sithi nje nakhu ebhenki unemali,
uno-500,000, uyazi ukuthi uno-500,000 ebhenki, uvuke uthole ukuthi nje kuthathe 300,000 kusele 200,000, uzokwenze njani? Ngoba phela manje untshontshelile. Imali yakho le uyibekile, uyisebenzele, unesikhathi esithile uyisebenzele. Mawuthi nje uyabheka nansi imeseji, imali engaka seyinyamalele. So kumele uqale wenze njani? Uyayibuza ukuthi ngishone ngaphi? Uyahlala nje uthi yonke into ihamba kahle, ubona ukuthi ingahambi kahle ifana naleyo nto. Ngoba ngicabanga ukuthi abantu ababengena emshadweni kuney'thembiso ey'thile abazenzayo, nemikhuleko abayenza ndawonye, nokuthi bafisane, bakheke. Ngoba phela kuthiwa usuku nosuku, usuku nosuku. Zonke izinto abanazo nezenze ikhaya azenzeki overnight. Sukwenzile-ke konke lokho okwenzile ngesikhathi uthi wena ucelebrate-a u-5 years noma u-10 years qhi intombi ongakaze uyilindele, ngoba phela ungenazo iy'mpawu zokuthi kunentombi, ungakuboni futhi ukuthi kungenzeka kanjani ngoba uzibeke kulowo mqondo ne-vision yakho nalo onayo injalo. Sekufanele wenzela, sekufanele ushaye ihlombe. Hhayi, ngisanje ukudlala ngosisi konje bani, sengikhohlwe ukuthi umabani, nimjajele into engekho. Ngoba shuthi impilo yena ayibekele yena nendlela abefisa ngayo akakaze eyibone eyothetha amacala, eba nama-meetings ngoba nakhu sekukhona umamncane okwenze lokhu. Uyabona nje leyo nkulumo leyo akaze ayifisele yona. So uma esethole ukuthi lo amthembile ukuthi bakha impilo enje eseyijika, akulula phela, angeke uze kube lula. Kodwa-ke thina-ke as viewers nje mase sibona esukuma mhlampe ecishe wisana namatafula sesezothi hey, waze wa-toxic, waze wa-abusive, waze wayiyo yonke into embi. Mase sibuye siyihlala phansi siyihlaziya lento. Ngoba phela asibuki into nje ukuthi hayi vele nawe ubulindile ukuthi kungenzeka ugcine ushadile yena phela 10 years. Kulo 10 years kunezinto zabo noshamasi, ney'thembiso zabo, namaphupho abo, nomsebenzi abawenzile ukuthi befike ku-10 years. Kanti ngemuva khona elinye isela elilobe libhizi lintshontsha kancane, lintshontsha kancane, lintshontsha kancane. Kuthi uma kufika izinto ukuthi ngapha kubi, liyajabula leli sela ngoba lithi ya, iyavuleka igap iba nkulu, ngizofike ngingene ngoba nange sethi ngizolekelela. Ulekelela kwenze njani? Bebengaze bekhulume ngama-challenges ukuthi sesixakeke kangaka, so kunesidingo sekuqhamuka ngontombazane. Angiyivale-ke le video, angazi ukuthi ihamba kanjani. Ngizobona la kuma-comments, ngisazophinde-ke ngenze ama-comments abantu ukuthi bayibuke kanjani ishow or i-episode le yokuqala. Yile indlela engiyibuke ngayo ukuthi hayi intombazane ifike yadelela, umamkhulu naye waphakanyelwa umoya, ushamase asimboni eredi ukuba nesithembu, siyambona khona ukuthi unaye lo ongaphandle. Kodwa mase ubheka umoya wakhe nokuthula kwakhe, asazi phela noma ukuthula lokhu kokuba utsotsi noma ukuthula ngoba ekuthula, akabukeki kodwa ezomela lokhu kushisa kwenzayo. Ngoba nangu angazi ukuthi umabani usisi ethi yena uzohlonipha naye mabemhlonipha, uyabo, usho ukuthi vele naye unekhanda lakhe elishisayo. Ngapha umamkhulu akayithathi nje into ebheke eceleni, so kubukeka ngathi akuphumeleli. Siyobona-ke uma iqhubeka isho ukuthi-ke baphelelaphi.